siphinde sibone incingo zenkosi zikhona phakathi kwethu namhlanje. Abanye bebengekho njengomfundisi wethu ubaba uNjelo ube ne-commitment eserious ebibangele izolo kaFriday. Bale siyabonga ukuthi abe khona namhlanje egameni lenkosi. Amen. Ngiyacela abathandekayo noma nginganikezwanga ukuthi isikhathi sizoba ngakanani kodwa ngiyasibona phela ukuthi asisekho. Mhlambe kufanele nginikeza u-30 minutes or 25 bese siyathandaza. Xa sifunde izwi lenkosi kulezi ncwadi ezimbili, Isaiah 43 verse number 18 to 19, and also the book of Acts chapter 3. Sizafunda khona verse number 19 to 21. Amavoice ke awasekho bathandekayo, isound ishayile kakhulu. Mhlambe nama-monitors la asinikeza feedback masisizayo bathandekayo just for the last time. Praise God. Cela sifunde ke Isaiah 43 verse 18 to 19. Ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazidli ngezindaba zasendulo. Bekani ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasini. Lifikile ivangeli esizweni sabaZulu
inkosi yethu Jesu Kristu bayethe mdala weinsuku bayethe ngongoshe bayethe ukuphila kwethu bayethe mandla ethu siyabonga dwala lensindiso siyabonga mnikazi webandla monda mahoshanda makosa dabahaya sibonga ubukhona bakho sibonga Nkosi ukuthi uMthixo onyakazisayo baba wethu namandla siyabonga egameni lika Jesu namandla phindake Nkosi nangalesi sikhathi ukhulume nathi silalele lenzele igama lakho udumo in Jesus mighty name amen. Ngicela sidikezane indlebe bathandekayo because angeke ngithathe isikhathi eside. Now lezi ndawo eside lezo-2 engithasifunde lapha encwadini ka yezenzo chapter number 3 verse 19. Ngicela ngifundele mhlambe ophethe kule English ukuze kusheshe New King James. Verse 19 and 21. Only those 2 verses. Repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord, whom heaven must receive until the times of restoration of all things, which God has spoken by the mouth of all the holy prophets since the world began. Amen. Now, ikhona iplan kaThixo anayo ngebandla for revival eyinsukwini zokugcina. La Friday masiqala sishilo ukuthi la kwincwadi yezenzo chapter 3 la sifunda khona iBhayibheli likhuluma ngezikhathi ezimbili ezibalulekile. Verse number 19 ukhuluma about times of refreshing, ikhathi zokuhlunyeleliswa. Verse 21 ukhuluma about times of restoration. Kukhona ke into ebalulekile la ekutheni la verse number 19 when it talks about times of refreshing, we all know which those are times of revival. Those are times of spiritual renewal ebandleni. Revival is not for sinners. Revival is for the church. Because you can't revive into engazange iphile. So into ke evuselelwayo into yaphila yanyakaza yabonakala. So ke verse number 19 uphethe imvuselelo yebandla. Ibandla li receive a latter rain. Actually, when we carefully read the scriptures, uzobona ukuthi before singene esikhathini se-restoration ibandla lizomukela these 2 seasons noma lezi imvula eziwu-2. Khona imvula okuthiwa imvula which is a former rain, then that prepares umhlabathi ukuba ube ready to receive the seed. And also we've got imvula ebizwa nge-latter rain, imvula yokugcina ngikhona abathandekayo. That rain is preparing okutshaliwe for harvest. So lezi imvula ke kuthiwa ke ngesikhathi lesi sizokwenzeka zombili. So we're going to experience the former and the latter rain same time. Jesus. Hallelujah. Now, times of refreshing is just an event. Into eyenzeka idlule. But times of restoration ayenzi into mhlambe ezobuye iphelelo. Restoration, that means God is going to restore something that will be permanent. Hallelujah. And lezikhathi ziyandulelana. Times of refreshing precedes times of restoration. Ngoba imvula kufanele ukuthi inekala iprepare the fertile ground of the church. Ngoba ibandla lihamba isikhathi eside liphumile empilweni kamoya. Langena kuma-traditions of men. Laze la enjoya. Even our teachings are traditional. Those teachings, anjani ama teachings lawo angalimove ibandla ukuthi lithi move as God moves. Traditional teachings maintains us where we are. Asimisa kokudlulileyo. Appreciate
is demanding Oh, Jesus. the attention yebandla. Hallelujah. Kunamagama athi, behold, I am doing a new thing. So amagama athi, behold, amagama very important. Pay attention on what I'm doing. Yekelani nikwenzayo. Glory to Jesus. Be ready to embrace a new season. Mushala kapaso ya halash. Jesus. My God. So there must be a rain first. Oh, Jesus. A rain of revival that is meant to refresh the church. Ukuze ibandla libuyelwe ile appetite. Libe ready to receive. Verse number 21. Libe ready to receive any new truth from God. The church must be refreshed first. Ngoba ibandla elingazange lithole i-refreshing kama wayengcwele ngemvuselelo lesikhuluma ngayo liyayiphika izinto noma ivele enkosini. Amen. Wale umhlabathi akho prepared. Yeah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Behold, I forget about the former things. Jesus. Former things ishilo ukuthi izinto ezinhle nezimbi ukhona abathandekayo ezenzekile nemisebenzi emihle kaNkulunkulu eyenzekile ofana ukuthi noma ibivele enkosini iyisambulo ezivele enkosini kodwa sikwazi ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe is progressive. Amen. And implant kaThixo ngebandla is progressive. uNkulunkulu kami ndawona. Na kunezinto uNkulunkulu umwenqula amnikeze zona ke ngafisa ukuthi ngikhulume ngeqe engasange ngithinte. So kuthiwa emphasize ke indaba ukuthi kuleya ndawo ethi forget about the former things. Umoya ngcwele uthi asikubuzane ukuthi leyo ndawo idinga i-deliverance yebandla ibe delivered from the former things. Amen. Ikhona deliverance efuna kubantu abapossessed ngamademoni. Yes. Ikhona i-deliverance efuna abantu ofana ukuthi ba deliver from ignorance. Yes. Bafaka kwi-truth. Yes. Bese bakhona i-deliverance edingeke ebandleni lilonke. Jesus. Deliverance from the former things. Amen. So uNkulunkulu uthi ashaya isiyembu kulo ndawo. Oh, Jesus. Ngoba ayizukwenzeka leyo nto from I mean automatically. La kwindaba le ye refreshing uNkulunkulu ngale revival will refresh ibandla in all aspects. Amen. Ngezwishiya ngaphandle indaba ye fivefold ministry. Yes. Kezwala bazalwane. Amen. And amagama okuqala kuthiwa repent. Amen. And lo repent akusiye nje urepent okuphenduka ezonweni. Urepent osho ukuthi asiphenduke ekuhambeni ngezethu izindlela lezi. Traditional ways. We must repent from doing our own things. Sivumele indlela zikaJehova. Sibe flexible to yield to his ways. So God is going to refresh our lapha ekutheni ibandla libe delivered from the former things. Anginazi isikhathi bathandekayo bengizoyichaza ngendlela uNkulunkulu ayibeke ngayo but ngizosummarize ngoba isikhathi sethu sihambile. Deliverance from the former things. Now, njengoba ngisho ukuthi there is going to be refreshing also kuzethenjwa zikaNkulunkulu. Ngoba i-fivefold ministry izethenjwa. Kumele sihloniphe leli office webazali bami enkosini. Now, God is going to refresh the fivefold ministry because these are agents of change. These are agents of transformation. These are agents of God's glory. Right. Now, uNkulunkulu uma ehla ezokwenza izinto uvamisile ukwehla ngabo. Uma
ubuka njengalo kwi-Old Testament Moses as a type of an apostolic ministry Amen. and also a prophet at the same time. uNkulunkulu mangabe efuna ukukhulula uIsrayeli ekugileni baseGibhithe uthi ngizwile ukukhala kwabo ngibonile izinyembezi zabo ngizwile ukukhala kwabo uthi kehlile manje bangabehla abehli yena by himself wehla ngomuntu Tina, we don't need deliverance from the bondage of sin. Yes. We need deliverance from religion, traditions, old systems. As I said, life in Lagos, number two, that's is a matter of must. Ngoba sisimiso ezimiswe nabantu ngokuvumelana ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu. Those systems, they are bound to change from time to time. You like it or not? You like it or not? Yes. Kwehla uNkulunkulu bakithi laba isethenjo uNkulunkulu wehla ngabo. Uthi ngehleli. Bese sihamba Moses. Uthi ngehleli. Jesus. Amen. Now, with New Testament, siyayibona futhi kancane vela abapostoli. Amen. uNkulunkulu wehla ngabo kwazi badideka abantu. Batho uNkulunkulu baphakathi kwethu. Amen. Bafuna bahlabela bala abapostoli bazabhukuza abantu no sinabantu nje ba. Ukuthi uNkulunkulu wehla ngabantu. Now that dignity of the fivefold ministry is being refreshed and restored. You know why kubalula kulezi insuku ukungena emsebenzini kaNkulunkulu kulahleke idignity yeoffice. Wonke umuntu ubona ukuthi angakhona. Idignity yababiswa ihambe yalahleka. So umuntu kodwa angena nazama. But uNkulunkulu ayibuyisela indignity ngoba by extension yakhe extension kaJesu le you know umuntu uElijah elandela uElisha efuna into uElijah uthi uElijah ukungibona ngithathwa uzoyithola into efunayo so noma amagama ala manje ukhonze ngefocus ngoba ngenzeka noma ngabe yini glory to Jesus now uthena ngabethathwa uElisha glory to Jesus yesha ingubo ebifuna umfana uElisha yeshela phansi kwakhe. Hallelujah. That was a prophetic mantle yesha phezu komfana obenehanga owethu Elijah uJesu unyukile naye uthema ngabenyuka wathembisa ngezwana bathandekayo and eyakhe ithema ngabe ye lalela before ngene lapho uthema igama uElisha ukusebenza waqala la uElijah egcina khona bashaya umfula iJordani wafleka usakaphala soil. Hallelujah. Yes, abafuli laba they are able to pave the way. Glory to Jesus. Nikhona bathandekayo abasebenzi ngetheology noma benayo basebenza ngengubo. Now uthena ngabeshaya umfuli Jordan onyana babaprofeti nanti ngithandayo bathi umoya kaElijah is upon Elisha. Ngamanye amagama noma ehambile uElijah but still he is in operation. Thema inyongo wethu Elijah uJesu. Abesithi amen. Abesithi amen. Thema inyongo wethu Elijah uJesu. Neyakhe yehla according to Ephesians 4 verse number 11. Yehla yona izinhlanhla ezu5. Yehla ingupostoli. Yehla inguprofeti. Yehla ebazalwane asikhole iBhayibheli asikhole njengoba linjalo. Akusebenzi ikhundla lapha. Usebenza abantu. Amen.
Nikhona abathandekayo. Yes. Yes. Asikhona iBhayibheli singalesabi. Singalesabi. Singabe njani? Khulumani kakhulu ningabe njani? Ningalisabi iBhayibheli. Hayi Nkosi yami. Yesha izinhlanzi zo5. Yesha ngopostoli. Yesha ngoprophet uvangeli. These are not titles. It's all about work. It's all about representing Christ on earth, not only in the church, but on earth. It's an extension. Your ministry cares to higher and on the earth. Hallelujah. Yesha nguvangeli, nguthisha, ngupastor. So uma onyana babaprofeti bethi umoya kaElijah uphezu kaElisha usho ukuthi one of the marks of those who are genuinely called by God, you will see the spirit of Jesus as they operate. They represent him. Now what you mind times of refreshing will refresh also the office. Remember, there's records of zonke sezaristorwa after a dark age yebandla zaristorwa zonke kodwa ngeapostolic ministry kene ingakho ningayizwa kahle ngoba ngaba Kristo shikele amen amen Jesus futhi office leli apostles and prophets, those are dangerous ministries. Because the church will remain stagnant as long as we don't have these foundational ministries. The Bible says we are built upon the foundation that is laid by the apostles and prophets. So the foundation determines the strength and the lifespan of the building, which let the acquire is will last for how long? It is determined by the foundation. If this house is going to grow strong and take the right shape, it must be founded on the right foundation. Sing out the Sabi Bible. Sing out the Sabi Bible. Man, I mustn't really acknowledge izinto ezisekhona than is spiritual. Sanibona. Ayisebenzi igift ngakho Jesus. Ya embrace. Yebo. Uma kuqala umsebenzi eSamaria. Kufike report headquarters eJerusalem. Ukuthi iSamaria linamukela ivangeli. Base kuyachekwa ukuthi obani. Yebo. Abangabathatha abafake ku next step. Yes. Jesus. The Bible wathunyelwa Peter and John. Kwangathula abantu kwakuthunyelwa ama ministries are relevant kulesi simo. Ukuze bangashaya ekeleni. Siyabona abathandekayo ukuze bangashaya ekeleni. So they were strategically deployed. Our ministries according to the book of Acts. They bengafani nathi. Sebenze konke ama-office akhona. Cannot tell you. Thina instead ukuthi sibe nalo moya kaNkulunkulu to deploy ministries sishana ngawo. Uzomvova lo uzomthatha ngifakele. Ngiyeke lokho kwethu sodwa nje abefundisi. Ngizongama lenkosi. Kodwa umsebenzi awukhulu nje ngingalo. Awukhulu umsebenzi where there is no proper operation of fivefold ministry. Awukhulu singaba baningi akusho ukusikhulile. Abantu besabaza nje attendance echabanje ukuthi awugcwele. Umuntu ugcwala kwethu akusho ukuthi uyabe short. Futhi ayifuke i-fivefold ministry ithathe indawo yayo. Glory to Jesus. Ngoba ngoSamsoni laba abaphethe bejiso bakulayita impushe. Glory to Jesus. Makete siye emasimini amafilisti.
one ukuthi why he is doing this. Uthi uNkulunkulu phela kuyaweka ubizweni. Uyashumayela uwibi. Hayi ngokuthi izona uwe kwi-calling. So I must refresh this office first. Ngoba ngikwazi ukusebenza ebandleni ngaphandle kwami. Now, they are appointed by God. I repeat myself. They are set by God in the church. From the former things, glory Jesus, from the former glory, yes, the Macro commander, God is just administration yebandla. Awedi luthomwe, vele biziwe. Two, they are serving with a pure motive. Wow. Not for fame. Not for money. Not for competition. Nami ngimuzela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngoba inkonzo yabantu abasha wanike isiteji. Uthi cha ngibajwe lapha. Ufuna ukusebenza ngibajwe lapha. Bajwe lapha. Now, number 3, these people when they operate, most of the time, these people who are called by God, who are set by God, according to 1 Corinthians 12:18, God set first in the church apostles, prophets, teachers. Then they are set by God. They are ordained by God. Amen. 3, these people, they are always misinterpreted, misunderstood. But they must not be discouraged by that. They must be ready to die for my will to be done. They must be ready to die for my will to be done. In misinterpretation and misunderstanding was one of the characteristics or the marks of Christ's ministry on earth. He was misinterpreted by the religious leaders, by religious people. When you move with God, be ready to be misinterpreted. I said, in the name of Jesus. Say it one more time. In the name of Jesus. Oh yes. Oh yes. See, when I raise these people, from the former thing, they will operate under the anointing of reformation. Oh, yes. Like Hezekiah. Hezekiah tema ivuswa uNkulunkulu shisheme naye abantu abasha. Tema ivuswa uNkulunkulu Hezekiah wafika khonzwa kahle thempelini. Kodwa manje kukhonzwa esambulweni esidala. Sanibona. Kukhonzwa esambulweni kaNkulunkulu esezi expire. Come on, they are expire. Oh Jesus. As by coming camera, AI passes isambulo esivele enkosini. MaMkhulu isukana entweni. Akathi banibuzo wayivela Satan. Sukana buzo sibevela kimi. Ngoba ngiza nezinye. Sukana ngilezi. Ungashiyela ukuthi babubheke bakuthola enkosini. Sukana bakuthola enkosini suka. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi uthi ayini. Inkonzo ihambe yanganyelwa ngabantu abafuna ukwethenjwa isonto. Abafuna ukuthenjwa uJesu. As a problem that you have. Ukusebenza uku-impress abantu. Njengoba mina kubathele kwami ready ukuthi ngasho ngabe aphansi. Futhi akuthathi indaba lapha mina. Akuthathi lutho. Ukuze ingozi zami zilanga phambili yaphambili.
operate under the anointing of reformation. My figure uZekhaya kuthiwa wathatha le nyoka yethusi wayiphahlaza. Wenze njani? Khuluma kakhulu, wenze njani? We need Hezekiahs of our time. Abazothatha yonke into ekuleli thempeli bayiphahlaze. Ngegama likaJesu, I challenge ibandla to move where God is. Glory to Jesus. Hallelujah. Hezekiah, rise up. It is your time. But I'm here to declare times of refreshing upon us. Let God like Jesus, Nazareth, times of restoration upon us. These people, they serve God with a clean conscience. I thank God whom I serve with a clean conscience. That army is rising. Oh yes. You show and if voice yabo ibe stronger than traditional voices. It is strong in the church. That is why one of the items of Anamasi is to silence traditional voices in the church. Normally, Kuluma got the impact. Are you moving with the season or you are moving outside the season? As you preach, as you pray, as you worship, the season is an Masayo, as prophetic, you are out of season. Namasocha Allah already. Engathi uNkulunkulu uthi u5-fold ministry batshele on your mark. Get set. Oshakapa. Ilama hasukapa. Ngoba sihamba isikhathi eside singasevi ngendlela efanele. Ibandla singalazi ukuthi lapha nje they are ministers. Lapha nje they are here to serve God's purpose. Basebenza thina bengasebenzi bona bathi Nkosi ithanitshele wabantu abasha on your marks. Get set. Be ready to prophesy. Be ready to evangelize. Be ready, glory to Jesus, to be used by God. Shall come to pass after this.
Namhleka Jesu. Ngegama lika Jesu. Awazi nje amasimo amaFilisti obizele wona uzowazi ngomlilo. Umlilo uzawunika direction. Uyuthanga kuphi? La ingakhona lesiphamisisayo. Kishima my brother mnyama ndikishima. Hala so. Hele hasa. Kapala hasoda. Direti kamusha. Ngayisi kosi. Direti. Ngegama lika Jesu. Ngamuza mntana wensuku. Ngegama lika Jesu. Ngayisi ngonyama. Yamuza uSamandla. Umnikazi wamandla. Uyabuyela. Already manje kulayitha laba bavumayo manje hayi kusasa manje hayi kusasa manje servants of God. Abanye already sebenamalangabi. Obinhliziyo yabo ithambile. Khona abadinga izandla zenu. Mahayela sheka pai. Elemoya kasheta paskaya. Omara takata pala kasheta pakata. Sheta pakasatu. Opapa moria ye. Wata kachwa shera. Kipaharu maja. Moria. Kipaharu wata paka sheta pa. Kitmara rodia moria. Dashaka. Paria la ramasaka seka.
kaJesu ukuthi lo msebenzi awayeuqale ngenceku yakhe, the purpose kongekhona ukusonta lokho esikwenzayo. Jesus was searching for the nation. Isandla sakhe sokudisciplisha ibandla South Africa. And we have lost it. We have lost our mission. As the servant of God was ministering, both my legs got paralyzed. And when you worry, ngoba ngithi uma kungasethiwa ngize ngaphambili ngizohamba nani? Inyawo zombili. Ngathi ayisasebenzi. Ngithi moya ongcwele kwenze njani? Kwenze njani? Uthi lezi zinyawo emzimbeni abapostoli nabaprofeti. Uthi inkinga yaleli bandla has not opened the door for these two ministries. As a result, alikwazi ukuhamba. Selokulahlwa South Africa, lisese South Africa namanje, the 2 feet are paralyzed. Oh Jesus! Oh Jesus! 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 But the Lord is restoring these 2 offices. When God is restoring these 2 offices, how to be apostolic, how to be prophetic. This very church cannot be apostolic, cannot be a prophetic. They don't understand it. Oh yes! Oh yes! Oh yes! Jesus! I know. It's only after Reverend Ben was gone that we began to call him an apostle. But during his days, he was called an evangelist. We white skinny evangelists. The church never become apostolic. Then what do we do more? He's been troubling me for the past 3 years. The restoration of PTG is going to come from TNT. Now, I'm asking him now, Sandanjani, Uti Fumani, Kalani Ninaglerishi, Kalani Ninaglerishi, Fulalana Apostoli, Nava Prophet. I'm asking him, what was the Kamanongara Sandanjani? If the leadership is willing
God is anointing what David. Abazobhekana noGoliath. We're releasing a tradition. That's why we say the anointing. Abaziwisa the position. Yes, Soto. But that's why we say Mokobo. Olubo. But don't mfundisa umvinjeleze ngaphambili uzosibonga last time I said. Oh my God. Wavuleka umnyango wezulu eDNT. Hayi wavuleka umnyango wasezulwini. There is an open door above this region. There is an open door above this region. Uthixo uzohambela wonke ama-local churches. He will respect no protocol. Suddenly, like in the house of Cornelius. Before us formele umfundisi ngicela singakanjalo abathandekayo singadisconnect kule muntu esiyona. Kukhona abawu-3 abala kukhona lensizwa ebilokhu igxumagxuma la. Ngicela ezela ngaphambili no brother lo onomoya we-stroke. Then this young man ebilokhu igxumagxuma la. Then ukhona umama ongaphoshela iminyango onengane yakhe nayedinga i-special prayer. Then esale seza nayo la. Ayibeke la. Kuyabeka abafundisi ukuthi let us apply our faith to this. In the name of Jesus. It is the anointing that breaks every yoke. And whatever times I strongly believe these yokes are coming to break right now. Ngegama likaJesu. Ngicela uze amufundisi khamba. Bamfundisi kaka bamkhisi. Ukhona umama lo bengaphosha iminyango ngengane yakhe. Ngicela eze labo there is a wave of anointing la. Ngegama likaJesu ibandla liconnect silule izandla. We break these things. Ngegama likaJesu. Ngelishangane kanje banaphili bazaphila. Ngegama likaJesu. We are declaring a miracle. Stabilization. Ngegama likaJesu. Kela masanda. Rapakatola. Kela masadaba. Kela masadaba. Rapakatele maso. Yes. Yes. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Yenzeka. Be free. Be free. The name of Jesus. Sizoibonga lento by faith. Sizoibonga lento. Ngegama likaJesu. Yenzekile. The devil is a liar. The devil is a liar. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Stop here for this one. Thank you, Jesus. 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 Ukhona isiprofethi umwendwele asithethile sifila phambi phambili. Sithi ukuma kwe-leadership ivula umnyango we-twofold wesiprofethi obaprofethi nabapostoli. Uthi kushiyeke ama-gatekeepers ebandla local.
elingama-elders and deacons sebemile abakhonzi bakaNkulunkulu uthi ufuna ukuyivala le move ayivale ngoba ama-elders and deacons catch the move of God. Akakathi gqi lapha nje asimelanga aba bakhona kuphela, simele nabasemakhaya, simele nabangekho lapha ukuthi bayithole le nto eyenzeka kule ndawo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ayambe le nto, ayeke kumalokazi, ayifunele iminyango labasikhonza khona. Lamasango, phakamisani masango, bayofika ekhaya ngegama likaJesu. Ithathe, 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 ithathe. Jesus. Unlock them. Unlock. See, I unlock up. We decree, we establish that our churches will never be the same again. We declare that the devil is a liar. He will never win against the church of Jesus. Asiphakamiseni izandla zethu. Uma sekhona umdala wezinsuku, asikhona isimo siyathandaza usho kakhulu.
uhlakaniphe wedwa. Indlela zakho asifani nendlela zethu. Baba uzozwakala emveni kuwo. Sike silalele kodwa singenzi kodwa not now. Baba wethu onamandla. Sizwa isandla esithi rise up. Sinamembono Nkosi owayewakhulupita in the mid-prison. Wathi bamkhipha wathi rise up Peter. Wathi bayifika endlini yokuthandaza lithi izwi lakho noma uRoda wayezinok kodwa le knock yayinokho emnyango was different. It was an apostolic knock. A knock kaPeter back to the church. Sizokwamukela inokho ye-prophet, inokho ye-apostle. We welcome it. The devil is late. He cannot stand before this move. It is a great move of restoration. It's a great move of refreshing. Abangashiyeki nabantwana bethu, abangashiyeki nabasebenza emizini yethu, abangashiyeki nesebenza nabo. Baba wethu namandla, thulula umoya wakho kuyo yonke inyama. Busisa incebo yakho, busise zonke incebo okhonze ngazo. Hey, yabona into siyive lapha is the heart of God. We thank you Baba wethu namandla ukuthi wathi uElisha baphelile abaprofeti wamkhuza wathi basekhona wathi bahlele emengxunyeni kuma caves. Iyavulwa namhlanje cave bayaphuma bazofana naye uphuma kwakho uElisha wathi abanomxelela ukumkani ukuthi imvuli yeza. Siyabonga Baba wethu namandla. Hayi siyabonga. Abanye baphilile bengathandazelwanga. Abanye bareceive ama ministries abo. Ngeke baphinde bavalelwe umnyango ufuliwe. Baba wethu namandla babusisa ibandla lakho lonke. Liphuma kulomhlangano. Usathana ngayitshontshe le message. Ayiyofika iphile emakhaya. Baba wethu namandla. Sasa ngomsokhulu. Vela Nkosi emthandazweni. Baba wethu namandla. Ngoba sivume sonke apha sathi siyaphuma Baba wethu namandla kwemhlatishini. Siyabonga egameni likaJesu. Amen. Amen. Bazalwana senhlala phansi nami. Siyabongela uNkulunkulu ukhulumile. Inento ethi uthi befundisa. Akekho umfundisi ozosondisa kusukela namhlanje. Ngoba sithunywa akusondisa thina. Sithunywa kwakho umkhosi kaJehova. Eyona ministry kahle yethu ayikuba sibe khona ngesonto siyosondisa. It is to equip the church of Jesus to be able to deal. Uyabona ukuphuma ebandleni understand the spiritual warfare. Uyazilwela phandle. Asidingi makhandlela thina. Asidingi manzi thina. Sidinga uJehova ofundisa impilo yethu. Uye esimdingayo. God bless you all. Sikhathi ukusondisa siphelile esikhoyo manje. Seseministries. Ngegama likaJesu. Uphumwa lapha yonakele lento ngaphinde yonakale ndiyayibona.